dadewabo ocela ukuzoshawa umoya kubo, akho dadewabo obuye emndeni owacisha ucashiswa kukakuzwa, wena uthini? Baba abafazi bakho Ningamanyala Ningizimu Afrika, ningamanyala abuke impilo zabantu azakhohlwe ziyimpilo zabo. Ngeke ngisayisho-ke Net-West nani ngoba yangihlula leya nto, ngiyacholisa South Africa. Ama-direction angishaya, kodwa iqiniso ngifuna ukulikhuluma yilelo ngifuna ukukhuluma manje, lokuthi uma ngabe uwumuntu ungagxeki impilo zabantu uzikhohlwe yakhe impilo, ngoba egcina kosuku sonke la sizophila. Azile ukuthi khona umuntu oyedwa ozobukwa abe yistar. Uma ungabuka ukuthi Cristiano Ronaldo, as he turning 40 today, njobe yi-world star, how many challenges abhekana nawo, angakanani, criticism and everything. Kodwa wabekezela waba inkunzi wamala ngapha komhlaba. Namanje-ke nithi mina phumane ey'ndabeni zami, phumane ey'nkingeni zami, zinja Godoyi, msuni yezinja, msuni yonyoko. Yanitshela manje, phumane nje ey'ndabeni zami. Mina yazi ifaka, ayiyazi khipha, kwashindini. ngana kwethu ngiphendulekile yazo, kodwa hlisa ulaka, Angifuni le nto, cha, hlisa umoya mangqoshana. Ngoba mina mangakubuza ukuthi mina abantu bathi wena uzele, basho ukuthi uzele. Ulwelana. Nengalo zokuthi uyizale uzele kwaGaba 2, uzele 2 lapha ePhisha kwempolozi kwaSibisi. Emvelo kwashiya umendo wena, wabuya wena wazofuna udumo ngapha, sagcina ugqoka amaphinifa, umphekwe yibaya, uzenza insizwa. Namhlanje uyi-slay queen. Wena-ke ngiphendule phela nawe, ngiphendule. Bawubuza omunye lapha phakathi kwakho. Ndoda, nami nakubuza phela kade ngikwazini. Uhluselana ulaka. Umoya phansi mangqoshana. Ulifihlelani lolu bhututhu lengalo nalo? Ulifihlelani? Ufuna ukushaya amadoda, ufuna ukwehlisa isibalo. Kulungile, ngiyabonga Cingwane. Ufuna ukwehlisa isibalo? Ngiyabonga. Ngana kwethu ehlisa umoya yazi, asixabani. Ehlisa umoya. Ngimbise nomajana. Ngizwe. Wena ngane ukuthi qashe especially lo wena ufana ne-sniper, when you are called to hire son, and then so we can deal with him. So wena ngane wena secret meeting la. Butwam. Ngiyakubuza. Mana, ngiyakubuza wena ngane. Yawo ngibizo uwe mina la. Ngiyizwa. Ngibizo ula umbizela wena ukuthi wena uqashela umuntu oseduze ozozenza lezo ngihlokoloza kakhulu umuntu othi ngami. Ngana kwethu Yilo nto mbizela wona leyo. Manje-ke manje ngimbuza ngalezo ngane ezo4 akuthiwa izala kwaGaba ebili ezizala kwaSibisi phela uPhisha kwaMfolozi. Ngizwe. Wengizwe. Ngiyabuza phela. Asixabani phela la. Mana-ke wehliselana isibalo. Ehlisa umoya ngana kwethu. Amakhilomitha wehliselana emotweni. Ayihambi nawo amakhilomitha ayo ukuze sibone i-service record. Kulungile, kulungile. Ngana kwethu ngiyehla-ke lapha. Awusekumphakathi manje. Mana ngana ungakwethu phela nobhuti wami omdala njengemhloniphayo futhi. Lento izodinga